Webantu baseNingizimu Afrika, vulani amehlo. Uhulumeni usezinhlelweni zokuthengisa ama-state owned companies. Lezi nkampani ziqashe abantu abaningi baseNingizimu Afrika, abondla imindeni eminingi. Ukuthengiswa kwalezi nkampani zithengiselwa ongxiwankulu kusho ukuphela kwemisebenzi. Ngenxa yokuthi ongxiwankulu bafuna ukwenza inzuzo enkulu. Izinkampani eseziqaliwe ukuthengiswa, u-Eskom. Usele kuqaliwe u-Eskom uthengiswa kancane kancane. U-Transnet aseqalile ukuthengisa amachweba. I-Post Office baqale ngokuthi bavale amagatsha ase-Post Office. Kuyimanje uSASSA ufuna ukubaphuca ukuthi bakwazi ukukhokhela ama-grant. Ithala bafuna ngayo yonke indlela ukulivala thanqa. Lezi nkampani ke bantu bakithi ziqashe abantu abaningi ngempela, abangaphezulu ku-50,000, abondla imindeni eminingi. Kuyimanje isibalo sabantu abangasebenzi singu-32%. Makuxoshwa labantu lesibalo sizonyuka siye phezulu. Abantu abadla imbuya ngothi sizonyuka isibalo sabantu abadla imbuya ngothi. Ningakhohlwa ukuthi nazo lezi nkampani lezi zongxiwankulu ziyadiliza kuyimanje. Iy'nkampani ezinjengo-Ford South Africa, u-Coca-Cola, u-Glencoe, u-Samaco, u-Goodyear nezinye ziyadiliza. Kwazi kwanzima eSouth Africa, kubi.